Yebo, yes, sanibonani bantu baseNingizimu Afrika. Igama lami nguMuso Mseleku, othando nesithembu. Buka le ncwadi ibhala ukuthi impilo nesithembu. Aniqagele izandla zobani lezo. Mangase kuthiwa nje uyaqagela kule ncwadi, ungakwazi ukusho ukuthi lesandla lesi samabani, lesi samabani, lesi samabani, lesi samabani. Can you can you do that? Uqagele njena. So le ncwadi ngesikhathi ngiyibhala, isithembu mina ngisiqale ngisemncane kakhulu. Kahle ngihlale ngichaza ukuthi there is no right time yokuthatha isithembu. Noma ngabe unenyanga eyodwa ushadile, noma ngabe unonyaka, noma ngabe uneminyaka ewu5. Yini ngisho kanjalo ukuthi uma ngabe unenyanga eyodwa ushadile, abantu bazothi umuntu awengakahlali, engaka-enjoy, engakabuzwa nje ubufazi ukuthi ubani. Uma ngabe futhi umthatha mhlambe sekuphela unyaka, bazothi abantu awunakhona esafika nje esayichefe. Makuphela 5 years bazothi sasibonile ukuthi uvele wawungamthandi lo muntu, hence usumlamalisa. Angikhulumi ke mangabe mhlambe sekuphele 10 years, 15 years, 20 years, bazothi sasishilo vele le ndoda yakho ukuthi ayikuthandi. So there is never be a right time engingadeclare ngayo ukuthi iyona right yokuthi mawindoda uthatha isithembu. And then impilo yami was very interesting because amakhosikazi ami ngiwathathe ngimncane, and abantu they've never thought ukuthi ngingasimanage isithembu. But isithembu yazi siyingozi kanjani. Isithembu ayikho into enebhadi njengesithembu. Isithembu siqale soniwe umnikazi waso lothi uyasithatha, abe yixoki, ahlebe ngomunye komunye, singakheki isithembu. Kusho ukuthi lo muntu nje othi ngifuna ukuba nesithembu uyena oqala sona. Isithembu kungafanele soniwe umnikazi waso. My goodness, umnikazi wesithembu yena osonayo. Eba yixoki, ehluleka ukuba umgogodla, ehluleka ukuthi abe nempatho, ehluleka ukuthi abantu bakhe abatreat ngokulinganayo, ehluleka ukuthi abenzele izinto nje abayidingayo njengabantu abaphilayo. Kuthi kusenze kanjalo bangena abantu bomndeni, umndeni wakankosikazi, bathi miyeke lo muntu vela akakuthandi, awulambile, awusole lutho la ekhaya, mshiye. Angena amakholo asonta nawo, athi mshiye. Bangena abangani bakhe, bathi mshiye. Bangena asebenza nabo, bathi mshiye. There is so much obhekana nayo. So much that u end up ungasazi noma lento okufuna ukuyenza noma ungayenzi. Kuba bakini bathi wakwabona abantu la ekhaya nesithembu, ayikho lento oyenzayo, give up, iyeke lento. Udlala ngonkosikazi uzokona umuzi, udlala ngengane yabantu. Babe bodwa abasayida nawe ekhaya, bathi no mfana wami ngeke thina sithi yenza. Babe bodwa abangamfuni umakoti, bathi yes siyajabula, mthatha omunye, bathande lo ongakafiki ngoba bengamazi naye ukuthi unjani. So there is so much that to deal with. But yazi ngihlale ngithini, ngithi wena fanele useshe ngaphakathi ukuthi ngampela do you want to do lento yesithembu, noma uyenza ngoba mhlambe usunemali, uyenza ngoba nakho ubona abanye abantu beyenza. Is it something that you want? Into oyifunayo yini? Ilona phupho lakho, iyona impilo ofuna ukuyiphila le. Noma abanye abantu futhi amanye amadoda iwona sonele because asenza wrong isithembu ngaphambi kwethu. Alahla abafazi, alahla izingane, angabondla, abapanisha ngokuthatha amanye amakhosikazi. So then ungathi wakha kanjani uma ngabe uzowenza into epanisha abantu? Hence I decided to write this book. This beautiful book. Enezandla namaring. But guess what? I'm going to do something wonderful about this book. Because ngenze impilo nesithembu part 1 and part 2. Ngifuna ukuyihlanganisa this time around. Ngenze one book. This is a manual. This book actually doesn't talk about me. Noma ngabe awunaso isithembu, uma ufuna ukuba nomuzi, you must read this book. Because this book tells you ukuthi ufana uyinavigate kanjani indaba yokuphatha umuzi, ukuphatha unkosikazi nezingane, nonkosikazi fana responde kanjani endodeni yakho. Hence I always say this is not about life and polygamy. This is not about impilo nesithembu, but this is about family book. Hence njoba ngizoyibhala kabusha nje, ngizobhala ukuthi impilo nesithembu bese ngithi impilo nokuphathwa komuzi. But ke la ngiyakhona nyaphi, ngetheni kunzima ukuhlanganisa abantu abangahlangani, abanembono eyahlukahlukene,
abakholelwa kwezinye izinto, because leyo nto yenza ukuthi uend up wena usuphithizela ungasazi noma uyaphambili noma uyemumva, umuzi ungasakheki. But kubalekile ukuthi sifundise ngoba bathi inkukhu yakhela ngamaqhubenye. So uma ngabe singakwazi ukufundisana sizo end up singayenzi into yaphambili. Nama topics eke ngiwabhalile la awuthi ngiwafunde. Siphuma phi isithembu, usiko nesithembu, buhle nobubi besithembu. Ukuphatha isithembu. Yebo isithembu sinabo ubuhle. Futhi sinabo ububi obukhulu. Yingakho namhlanje sinemndeni ezondanayo engangenelani yendoda eyodwa. Izingane zendoda eyodwa azingenelani ziyazondana. Ukwakhiwa kwesithembu ngendlela yokulungiswa. What does that mean? Asazi. Ukubaleka kwemali esithembweni. Basho njalo. Bathi indaba yendoda nje engenamasenti kodwa ethi ifuna isithembu asiyikhohlwe. Kunzima. Kodwa ke nayi incwadi fanele siyifune. Ukuziphatha kwamakhosikazi esithembweni. Yes, kubalekile ukuthi amakhosikazi afundise ukuziphatha mangabe eganile noma egana indoda eyodwa esesithembweni. Because enye inkosikazi mayidonsa ibheka le nenye idonsa ibheka le, benza umuzi ungabuseki, benza umuzi ungaphatheki, and umuzi ongaphatheki uyinkinga because uend up lo muzi uyingxovana nje, uyinhlakanhlaka kuhle kwamasimbo omthinya. Lento esingayifuni ke. Hey, umuzwa wabantu ngesithembu. Bathina abantu ngesithembu. Kusenzima kakhulu. Khumbulani ukuthi abanye abantu basebenzisa iBhayibheli bethi isithembu siyisono, kanti baqamba amanga. Bahubha amanga, uhubhu likaBhejana. iBhayibheli akukho la lithi khona isithembu siyisono. Kodwa basebenzisa iBhayibheli ukusivala amehlo, besho yonke into engalungile bathi ithathwe eBhayibhelini. Ukuxhumana esithembweni kubalekile, ukuxhumana kwabafazi, ukuxhumana kweingane, ukuxhumana komndeni as a whole esithembweni kubalekile. Yabona isithembu siyingozi kabi. Singaba a self destruction thing. Uma ngabe kuhlala xwejwana kuliwa kwenziwa zonke izinto. Amanye amakhosikazi akazi ukuthi fanele enze njani uma ngabe sesithembweni. Kodwa ngithini? Ngithi le ncwadi, it's a beautiful book for anyone ofuna ukuba nesithembu. But guess what? I'm going to make this document a one document. Ngoba ngino part 1 no part 2. Ngifunani na? Ngifuna ukwakha isizwe, a solid foundation. Akuyena wonke uTom, Dick and Harry ozoba nesithembu. Asingayoni lento yethu inhle kakhulu ebalekile eyamadoda. Ungathi ngoba nakho usuwina ithende eyodwa njena ka 250,000 bese uthi hey ngingaba nesithembu. No! Wawuvela uyishimane kwasekukhuleni kwakho ungazi ube nezintombi ezimbili esikoleni, wawushelwa ubanjelwe uyisigwadi ucabanga ukuthi uzophatha isithembu. Akudlalwa la. Into ephathwa ngamanono lo, into ephathwa ngokuchule, into ephathwa amadoda azi ukuthi afunani. Amandla nemfihlo okuphatha isithembu. It's when wena ndoda uzehlisa because you understand ukuthi umuzo wakho. Yazi indoda enga-understand ukuthi umuzo wayo ihlala ibhube isibhozomela, uyobona mhla abafazi bekushile ukuthi kwalawo mandla akho akakusizanga. Abantu baseNingizimu Afrika imoweni, iKelnal ngenhla, impilo nesithembu, life and polygamy, Musa Mseleke.